Sawubona mama, kwenzekani? Siqoqele, kwenzekani? Angikwazi ukuhamba baba. Awukwazi ukuhamba since when? Kubantu advocate eJohannesburg kodwa beninoshukela. Mani, uqale nini ukuthi ungakwazi ukuhamba wena? Manivuvukile angikwazi ukuhamba. Mbekele isitulo akakhona ukuma. Uqale nini sesikuthi angakwazi ukuhamba? Maybe sekuna 5 months or 3 months. Inyawo eliwana ngithi? Oyi2 amanyawo. Oyithula amanyawo. Bekahamba kahle. Bekahamba kahle. Hamba kahle impela. Nisuka kuphi? Eastern Cape. Kuphi ne-Eastern Cape? Bizana. eBizana. Oh nihlala kuphi local? Sihlala eBedrums. eBedrums. Pilgrims. Bedrums. Okay. It's fine. Mama. Yabona inyawo ukuthi ulibeke kanjani? Naleli beke kanjalo. Qala amafutha kamoya. Lola ngisandla senu kula mafutha. Aw Jesus. Ngiqala ngibekela amafutha. Ngiphi igama lakho mama? Unosisi. Awunikeza umntana ngitshela igama lika mama. Nosisi Majavu. Beka le oil. Le oil lena njengoba niyibona igeleza impilo kaNosisi iyogeleza kanjalo. Iyabuya ibiyela kuyo iyoflow like this. Yoqiqima impilo ngeke aphelelwe impilo ngeke afe. Ngegama lika Jesu. Amen. Spirit. Moya. Moya. Kunento eqalile iyaphuma lapha enyaweni mama Nosisi. Sengikuthele ngale oil. Kunento ephuma ko lapha ezinyaweni. Lola nisandla senu kuye. Nanso kuyaphuma lento. Give her a space. Nanso kuyaphuma lento. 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 Nanso kuyaphuma lapha emadolweni. Nanso kuyaphuma lapha eqolo. Nanso kuyaphuma lapha ezinyaweni. Nanso kuyaphuma phansi kwezinyawo. Kunento lapha esinqeni sakho iyaphuma nayo. Nalento engiyibone ekhanda lakho ithwele iyaphuma right now. In the mighty name of Jesus. Iyasha lento abakufake yona. Iyasha lento abakuthwese yona. Iyasha lento edala ipain. Iyaphuma lento edala ipain. Iyaphuma lento edala ipain. Iyaphuma lento edala ipain. Iyaphuma lento edala ipain. Ibandla lithi amen. In the name of Jesus. Ngithi ayisheshambe. I valelisa right now in the mighty name of Jesus. Moya, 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 moya. Moya, moya. I pull that. Moya, moya. Again, it is like I say. Asimbizeni ngegama ubani igama ngalizwanga kahle lika Nosisi ngithi asimbizeni thani Nosisi siyakulanda emathuneni bizeni futhani Nosisi ngegama lika Jesu sakhipha esandleni sabathakathi. That's good. Buyele emzimbeni namhlanje ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Ibandla lithi amen.
Vula amehlo mama. Vula amehlo. Uyangibona? Uyangibona? Ubani igama lakho? Ubani igama lakho? Elam. Elam. Ya. Awulazi. Asimlandeni lulani sandla senu. Nalesisu mana sikho normal musa. Why ngitshela ngalesisu? Lesisu lesi. Uvuvukela umzimba wonke. Why ngangitshelanga? Khipha la person, khipha. Ana. Khipha. Ngifuna ngathi. Wena ufuna la kuyi. Uzomenza ntoni? Khipha la maselesela lesi. Khupha. Khupha. Nina magqwika. Khupha la maselesela. Akizwa. No choice. Ana choice. Yabona bonke labathakatha abaloya wona abana choice. Namhlanje baphume. Ekhaya kaYesu. Khupha lento sana. Khupha. Khupha la maselesela. Faka la person. Nimfake ntoni? Nimfake yonke into. Ikhupheni. Khuphani yonke into. Okay. Khupha. Seyikhipha. Niyenzani? Seyikhipha. Nikhipha yini? Yonke lento besifayile. Yonke lento benifakile. Benifake kuphi emzimbeni? Benifake wonke umzimba ba. Khupani yonke into benifake wonke umzimba. Khupha. Khupha man. Seyikhipha. Okay, seyikhipha kulungile. Manje. Khupani. Khupani. Senikhophela noma nisaqhibi. Ngiyaqhibile. Ngiyaqiba noma niqibi. Noma bangakhupha kumele abuye. Isandla senu zinomlilo mina ngiyanithemba nibantwana bakaNkulunkulu la. Asinamthakathi la. Sinabantwana bakathi. Yes, Lord. Uyiseni. Yo. Uyabuya. Nimbeke phi? Yo. Ngithi nimbeke phi? Ngithi nimbeke phi? Nimbeke phi? Anas. Uyabuya noma kabuyi? Ngithi uyabuya noma kabuyi? Uyabuya. Ubuya benimbeke phi? Benimbeke phi? Akizwa? Benimbeke phi? Imibuzo yakho Yahlupha imbuzo yami. Jesu. Too much. Khawulezani mbuzani. Okay, mbuzani. Uyabuya. Nimbeke phi? Esembele Emathuneni. Mkhupheni emathuneni. Khipha. Yamkhipha. Shelo Jesu sandla. My God. Jesus. Akamushesh. Viewers all over the world, you are watching us from number 8 K Street. This is the Apostle Ebenezer Ndlovu, praying for the sick for healing and deliverance. Thank you, Jesus. Watch as the man of God is demonstrating the power of the Holy Spirit. Watch. Khawuleza mama. How uzizwa njani? Bantwana. Andiva? Bantwana. Sawuba ngcono manje. Yimuphi umehluko ozwayo? Ukuhamba. Akahlale phansi. Sekahamba kangcono. Akahambi ngcono. Hayi kuseni nasike la bengakhona ukuhamba ngasiza basamginisa ngaphakathi. Ngithi bengakhona ukungena lesontweni ngaphakathi sasizwa abanye mama bengaphandle bathi Baphi lapho mama bambambile? Ake nimbambeni khombeni mina ukuthi benimbambe kanjani. Anibhekeni ukuthi bekabanjwe kanjani ekusena kangena. This is the way she came here, Bekabanjwe walking kanjani. like she was being assisted by 3 people. Ufika ungene la esontweni hamba kanje. Manje ke uhamba kanjani? Mighty Jesus. Lo muntu ongene abanjwe ngabantu abawu3. Testimonies. Lo muntu ongene abanjwe ngabantu abawu3. Yes. 3 abantu. Yes.
Awushayela uChesu isandla. Glory to Jesus. She arrived at the church being carried by 3 women. She was too weak to walk on her own and felt hopeless, with her entire body swollen and in pain. However, today the apostle delivered her, and now she is able to walk.